Yebo, siyathokoza ngisase kuyo le nkulumo le yokuthi kunabantu uthola ukuthi bezwa base beyathwasa. Bezwa ngabantu ukuthi kufanele bathwase noma baprofethwa noma bahlolelwa basemva kwakhona wasiyayenza umuntu leyo nto. Silapha ke manje. Akuyekwe ukudlalwa ngabantu abagula serious. Kunabantu okufanele bethwase ngempela. Uma uzothi umuntu mina elami ithongo mase into isiqondane naye useyashintsha inkulumo. Umuntu uma ungathwasanga awukwazi ukuthwasisa omunye umuntu. Yikho ngize ngincamela ukuthi umuntu okungcono ethwase ngani ngamaphupho. Umuntu othwase ngamaphupho ungcono kunalo otsheliwe. Mangithi otsheliwe omunye uyaunderstand lona ohlolile watshelwa kwathiwa wena abantu abadala kumele wenze kanje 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 mase ulapha abantu. Loyo mina ngimthatha serious. Umuntu engimthatha serious lo othwase ngephupho nalo othwasile ngqo. Yabo sengisho uthena akuyeke ukudlalwa ngabantu. Umuzi umuntu yena engakaze ethwase ethi uyathwasisa yena impande uyazazi. Yabo masikhuluma ngokuthwasa kusumuthi othwasisayo ithonga elithwasisayo. Akusile igobongo elithwasisayo ungalazi ukuthi likhandwa kanjani kodwa ithongo elithwasisayo. Ithongo ugobela akusuwe igobela akusuwe ugobela. Mangithi akusuwe ugobela wena ugayidwa ithonga nalomuntu oze kuwe ugayidwa ithonga. Ithongo elithwasile. Wena kumthwasisa kanjani umuntu ungathwasini? Wena watshelwa kwathiwa wena hlanganisa lokhu nalokhu wenze kanje uzolapha wakwenza. Labo sobathwasisayo osobabiza o 30,000 o 10,000 ukuthatha aphi lokho wena ungayikhokhanga leyo mali? Yikho ngithi ungahlakanipha kwamanje kodwa kule minyaka ezayo ithonga nethonga liyashayana. Lamathonga la abantu lana ekudlalwa ngawo induku ziyabuya kuwe. Uright nje manje uyajabula unemali ebhenki unezimoto unani nani uyajabula. Azothi lamathonga alabantu labo bathwasisa into engekho kulabantu labo bakhokhisa imali engekho ububanika izinto engasebenzi. Ngelinye ilanga lizophendula lelo thonga uyothula oyiwe. Yikho ngithi kule ndima leyo kulapha kudingakala umuntu otshelwe yithonga ukuthi akasebenze.